uZulu ebengangeziphethu zendlovu eyozibonela ngawo akhamehlo kungena kwenkosi esibayeni. Lona bekungumcimbi okugcotshwa kweNgonyama yaMazulu Misuzulu KaZwelithini Esigodlweni kwaKhangela Amankengane mhla zingamashumi amabili kuNcwaba. Amabutho nezintombi izikhulu ezahlukene kanye nomphakathi ukutheleke kwaNongoma ukuzozibonela lenqophamlando yokungeniswa kwenkosi esibayeni kwaziselolu ngolunye losiko abaningi abantu bakwaZulu abangakaze balibone njengoba lokhu kwagcina ngeNgonyama yakwaKhetho omthandayo inkunzi ekhanda libanzi yakwaMathathela isilo ubheka uZulu kamaphumzana. Kusukela ngezithuba zehora le-11 amabutho nezintombi belokhu etheleke njalo ezokhuleka ngaphakathi kwesigodlo ngaphambi kokuba amabutho ebheke esibayeni. Lona bekungumcimbi obuhanjelwe ngabaholi abaningi emazingeni kahulumeni njengoba ngongqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho kwaZulu-Natal uMnumzane Siboniso Duma kanye nalowo beundunankulu wesifundazwe sakwaZulu-Natal uMnumzane Sihlezi Kalala bebeyingxenye yomcimbi okugcotshwa kwesilo. UMnumzane Duma uthe efika wazithela kwezintatheli bezinkanise ngaphakathi sicoshela kwasana bekwenzeka. Dreamt about this day, that at some point in time there must be unity amongst Africa because it is our wealth. United, we are able to conquer other nations, but divided we fall, which is why I've already mentioned that this is just a prestige and it must be protected, not for political gains, but for the gains of KwaZulu-Natal, for the gains of South Africans, for Africans in particular, because there are mineral resources beneath the soil, so that must be protected by Zulu rulers. Emva kwesikhashana kufika undunankulu kaZulu umntwana kwaPhindangene inkosi uMangosuthu Buthelezi naye uthe ephume emontweni izathele bese zimlinde ngamakhamera zaqalisa imibuzo ngokuzokwenzeka usukwini. It's a very big day, very significant for the nation historically. Amabutho here is Mama, the entire nation is here. Simply this is blessed. Today, it's been more than 50 years since this has happened, not something that happens every day. No, I think that's all the efforts. The king this morning, see it on the she's this week. But a celebration all around for those of us who are here. Izintombi nazo zithole ithuba lokuthi zisine zidedelane ngokushaya amaculo azo akhuluma kakhulu ngobukhosi kanye nalabo abasemlandweni wobukhosi. Inhlangano okwenza kwalo igugu lesizwe ebisuka eGoli ngeso likaGugu Chonco nayo ibikhona ukuzozibonela lenqophamlando yokugcotshwa kweNgonyama.
Ukufika kwezimonto zengonyama eziningi ebezishaya ujenga sizongena esigodlweni kucace noma kubani ukuthi leli ithuba lokuba kuyiwe esibayeni lapho bekuzoqhubeka khona uhlelo lokungeniswa kwenkosi enkumbeni. Lena bekuyingxenye yesibaya lapho kungene khona inkosi phambi kokuba ibonwe ngabantu bayo ebebegcwele isibaya. Le ndawo ibiphicwe kangangokuthi akukho ngakubona kuyo futhi biqashwe ngamaphoyisa ngisho izindatheli bezingavunyelwa ukuba zishuthe noma zibone ngesikhathi ikhashwa ngamadoda athizeni ebekhethekile eyimboze ngezikhumba. Amabutho aqhubekile nokuhuba amahubo eviliyela nezinyozi zithethisa amakhosi andulele esihlalweni ngaphakathi esibayeni esigodlweni kwaKhangela Amankengane. Ukuphuma kwenkosi kule nkumba uNdunankulu uMntwana kwaPhindangena uhole isizwe wakhuzwa ulwandle kwathiwa wena kwendlovu bayede bayinikeze inhlendla yamakhosi kanye nesikhumba. Inyosi umdletshe besibonga ngamakhosi okhuzwa neziqubulo. Emva kwalokho kuphunywe nayo inkosi esibayeni sekubhekwe ethendeni lapho bekulindeleke ukuthi inkosi ikhulume nesizwe sayo. Abantwana benkosi abazala uNdlunkulu owaKhangela Amankengane uMantombi Shiwe Dlamini Zulu bebeshaya amahubo ngaphambi kokuba bangene ethendeni. Lokhu kwenzeke ngesikhathi kulindeleke ukuba iNgonyama ingene ngaphakathi ethendeni. Amabutho beviliyela ngene ethendeni eholwa zinduna zawo lagcwala phama ithende nokuphoqa kuba amaphoyisa namasotsha ukuba yalele abanye baphumele ngaphandle kwethende ukuze kuzoqhubeka uhlelo. Umntwana kwaFihla Inqindi nguye okhulume ngaphambi kokuba kukhulume iNgonyama yaMazulu. Umntwana ucele kuba kukhulunywe ngesiZulu njengolimi lesizwe. Nokunye okuningi akuvezile umntwana ekhuluma ngodaba lwesihlalo. Uphinde wabonga nomntwana kwaPhindangene ngomsebenzi awenzile uqinisekisa ukuthi lolu suku luba impumelelo.
iNgonyama Misuzulu KaZwelithini bonga ugogo wayo uMazungu nogogo wayo uMantombelo wayegane umntwana kwaNgcangiphilile umntwana umcwayizeni waba ibamba bukhosi. Yayisibonga indlovukazi yasondini indlunkulu kaMafu njengomama wakhe okube nguye yedobe khona ngalolu suku lokugcotshwa kwayo njengoba abanye onina bebengabonwana ngalikhalo. Iphinde yabonga amakhosi abaholi abaphethe uhulumeni emazingeni onke, yabonga ibandla lamaNazaretha omholi inkosi uNyazulu kanye nomntwana kwaphinda ngene inkosi uMangosuthu Buthelezi nawo wonke amakhosi ebesuka ngaphandle kwezwe laseNingizimu Afrika. Ezindabeni zeGula TV siboniswa kwaButhelezi Esigodlweni kwaKhangela Amankengane kwaNongoma. Indonesia, Uduma, Indonesia,